uJesu Kristu inkosi. Ngokuthobela ngiyathanda ukubingelela umpostoli uNtibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, umama umpostoli uNtibande, abafundisi bonke, obaba, omama, abantu abasha kanye noSunday School egameni elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela bazalwane sivule inkonzo yethu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngokuhlabelela umhlabelelo othi thatha konke yebo Jesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Igama lami bazalwane nguthandeka ngokwaManyoni, ngisuka eSoweto branch egameni lenkosi yethu uJesu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela bazalwane sidumiseni ngenumber 4 ematilongweni egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Masicela bazalwane ukudumisa umhlabelelo umfundisi ubaba uJali sicela asivulele ngokukhuleka egameni elinamandla lenkosi yethu uJesu. uJesu Kristu inkosi. Thatha
Siyabonga ababatho sizulweni, siyabonga ababatho ongcwele, siyabonga Nkosi ukuthi usihlanganise ngale ndlela Nkosi ngothando lwakho olunjalo olunaphakade Nkosi wena wasithanda siseyizona. Babatho namandla sesingena kule nkonzo futhi nakule session. Siyacela Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu. Siyacela Nkosi ukuthi ukhulume nathi. Siyacela Nkosi ukuthi uguqule impilo zethu. Siyacela Nkosi ukuthi usenze njengalokho Nkosi wawuhlelile ekuqaleni ukuthi umuntu abe ngumfanekiso wakho. Zakhela umfanekiso wakho Nkosi ngisho enhlizweni zethu ngaphakathi Nkosi ekujuleni kwethu. Sibe labo bantu uNkulunkulu othongcwele uyakubasebenzisa emhlabeni nakulesi sikhathi sokugcina. Babatho namandla ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi ube phakathi kwethu Nkosi ngisho nokuphatha uhlelo umgcine Nkosi umlondoloze. Uhlelo lonke luphathwe nguwe Nkosi, inkonzo yonke iphathwe nguwe wena wasifela ngoba usithanda ukuthi Nkosi sisindiswe kungabikho noyedwa obhubhayo. Ngiyacela ke Nkosi Jesu ukuthi uqalekise yonke imimoya uSathana angayithumela phakathi kwethu, uyichithe yonke Nkosi kungasebenzi nelonke icebo likaSathana. Amacebo kaSathana nempi yakhe ngiyithumbele esihlokweni, ngithume esihlokweni ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyacela ukudlulela phambili egameni leNkosi Jesu Kristu nginikeze ozosithulela inkondlo egameni leNkosi Jesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Isikhathi lesizovuma ngingakabingeleli nje insibanda isikhathi lesizovuma ngizosho emhlabeni incanyana nje sithi kodwa-ke kuthi uma ngisiza nje kancanyana nje ngifishane nje sengidlulisele khona kodwa kushunyana uthi oh be lifted apapolanakonze Oh,
Oh, glorious God. Oh, glorious God, we praise your name. Our crown and mercy. Oh, glorious God. Oh, glorious God, we praise your name. The whole fivefold ministry ngokusukela kwizikhundla zawo kaKristu Jesu ophilayo nabo bonke abazalwane bangaphakathi abazalwane kaJesu Kristu ophilayo uJesu Kristu inkosi ngaphandle kokusho isikhathi nje ngifishane bazalwane babonke mhlawumbe ebeyekwenza but ngifishane mhlawumbe nje ngiyabhala ngizochaza ngabhala kanjani ukuthi hlaze kube khona bakho izizathu zokuthi ngibhale umlilo kuwe mntomusha mawuhlala uvutha uJesu Kristu ulokhu ekhuluma namanje lalela ulokhu ekubizele ekuphendukeni namanje sabela kumnandi kunoju kuJesu nawe phela halela woza kuyena manje lemthubu uzongikhalela ake ume kancane ezintweni zezwe khabo ngiyatshela umlilo kwemntomusha mawuhlala uvutha ekwenzeni intando kaKristu lalela ungasuki kulezi insuku umthaka baba lalela ungaduki bambizwi kaKristu njalo njalo ungaphuthi noma sekunjani nebungcwele ungathuthi ebumnyameni ungagudli ebumsulweni ungaphuki ebuwuleni ungabuyi ekudukeni unganyuki umlilo kwentomusha mawuhlala uvutha. Listen here. Let the fire in you burn continuously. Wherever you go, I tell you, shine conspicuously. Listen to God's servants. Don't speak contemptuously. Flee away from sin. Hey, just be incongruously. Dedicate all to the Almighty God. Do it strenuously, vigorously. Pray without ceasing. Indeed, pray viciously, ambitiously. You are the light of the world. Do you still remember? I'm talking to you, of course, as a heaven's member. Keep shining wherever you go. Even in December, pray for this. I'm urging you. To him, your sender. Pray for peace. I'm urging you. Remove your anger. Pray for this. I'm urging you to retrieve your ember. Umlilo kwentomusha mawuhlala uvutha. Kuningi ngawo intomusha ngingabhala kepha angine kanje. Hlala ezwini lenkosi uzile ukudla ngiyatshela awuphile kanje. Hlala emseni wenkosi kukho ukugcinwa awuphile esandleni. Yiba ngumnqobi ngokuzigcina awuphile emandleni. Intomusha phila ivangeli begcona ukukhuleka ungayeki ngithi khona mehlo kamoya kuwe ngithi bona umlilo kwentomusha mawuhlala uvutha uthando lwakhe balakhe.
Siyabonga kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu umzalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyacela bazalwane simphinde simqhwabele izandla egameni lenkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu. Ngiyathanda bazalwane ukuthatha leli thuba nginikeze ama-young adult egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. I-mass choir yama-young adult. uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubanikeza leli thuba bezohlabelela. Mabeqeda kobe sekusukuma umfundisi uMaseka egameni lenkosi yethu Jesu. uJesu Kristu inkosi. Ungaphandle nakho ngconana inomhlobo onothando. Haleluya, ngiyamazi wangifele esiphambanweni, wangihlanza ngaligazi. Haleluya, nginomhlobo ungisa ezulwini, ungiphatha endleleni, ungigcina ekhwapheni. Loluthando lomsindisi lukhanyisa indlela yami, lufuyisa inhliziyo, luqhelisa ikhanda lami. Haleluya, nginomhlobo ungisa ezulwini, ungiphatha endleleni, ungigcina ekhwapheni. Lowo mhlobo uhlezi nami, yebo enhlizweni yami, nguye ongithokozisa, sengihuba ngaye nami. Haleluya, nginomhlobo ungisa ezulwini, ungiphatha endleleni, ungigcina ekhwapheni. Lowo mhlobo unamandla, usehleze bukhosini, uyabusa umhlaba.
uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela ukuthoba kakhulu bingelele ubaba wami umpostoli, umama wami umpostoli egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, abafundisikazi, abazali, abantu abasha egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Mithu Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile lwase lwafika ke lolu suku namhlanje. Siphezu kwesihloko gcina umyalo ungenabala ungenakusoleka. Ngaphambi kokuba sifunde izwi ngizocela ubaba wami umpostoli asikhulekele sesiya ezwini egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, nangumntwana wakho emile phambi kwethu, sicela ukudlula kuye sazi ukuthi akuyena omile, kume wena kodwa usebenzisa umzimba wakhe. Njoba ke Nkosi lelizwi akhuluma ngalo ngoba kukhuluma wena. Msize uNkulunkulu wethu, umupha amandla, yipha lo mzimba amandla, ahlale naye alalele njengathi. Yipha lo mzimba wakhe amandla okudlulisa lokho Nkosi ofisa ukukhuluma phakathi kwethu. Moya ongcwele hlala ngokugcwala kulo mzimba. Usize nathi sitholise imoya nenhliziyo. Silalele izwi lakho, silalele ukukhuluma kwakho. Sibambisise ukusho kwakho. Ngoba ngelinye ilanga uzosibuza ngale nkonzo. Ngiyacela ke uNkulunkulu wethu ugcwalise ngamandla sezulwini. Mbiyele umupha amandla. uSathane siyazi uyakhuluma kaningi umuntu emile. Ngegama lenkosi uJesu ngivala izindlebe zakhe kokakaSathane. Ngivula indlebe zakhe kokwasezulwini ukuba dlulise lokho Nkosi ofisa kudlula. Sisizeke nathi sibe izitsha ezilungele ukwamukela. Ngoba uthe ukusisiwe oluzwayo alenze. Ukuthi uqale kusiwe oluzwayo angalenzi. Udumo lonke sinikeza wena, lukufanele lungo lwakho. Izikhathi zingakabikho somandla kuze kube manje ungobongekayo. Ohlala ekhanyeni ongesondelwe kukho nongebonwe. Mandla nenkazimulo makube kuwe uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Moyo wangu uyavuma, umoya wangu uyavuma, umoya wangu uyavuma, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngizocela ke ozongifundela uFirst Timothy chapter 6 verse 14 no15 no16. Gcina umyalo ungenabala ungenakusoleka. uJesu Kristu inkosi. Sizafunda ke uFirst Timothy chapter 6 isikhala verse 14. Ukuba ugcine umyalo ungenabala ungenakusoleka uze kube sekubonakaleni kwenkosi yethu Jesu Kristu 15 aya ukubonakalisa ngesikhathi zakhe uSomandla obongekayo oyedwa inkosi yamakhosi umbusi wababusi 16 yena yedwa onokungafi ehlala ebukhanyeni ongenakusondelwa kukho ongazange abonwe umuntu nongebonwe makube kuye udumo namandla aphakade. Amen.
Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukuba siye ku 1 Thessalonians chapter 2. Socela sifunde verse 3, 4, 5 and 6. Uma umzalwane sesekhaya uyoqhubeka siyokuzwa ukuthi lo myalo okusukele izolo siwuthola kuze kube namhlanje nesazowuthola futhi umyalo onjani othini kumuntu kakhulukazi omusha olaleleyo ngoba ikhona neminye imiyalo umuntu ayitholayo. Ngiyacela ukuthi siyozwa lo myalo okuthiwa asiwugcine singenabala singenakusoleka. Jesu Kristu inkosi. Inkosi. 1 Thessalonians chapter 3 from verse 4 to 6. Ngokuba kuthe sisekhona kini sanitshela ngaphambili ukuthi siyakuhlushwa njengokuba kwabanjalo nani nikwazi. 5. Ngalokho nami lapho ngingasena kubekezela ngathumela ukuba ngiqonde ukukholwa kwenu ingabe mhlawumbe umlingi unilingile yini ukukhandleka kwethu kube yize. 6. Kepha kalokhu uTimothewu esefikile kithi evela kini esibikela izindaba ezinhle zokukholwa nothando lwenu nokuthi nisikhumbula kahle njalo nokuthi nilangazelela ukusibona njengokuba nathi silangazelela ukubona nina. Jesu Kristu inkosi. Sacela ufunde verse 3. Verse 3. Ukuba kunganyakaziswa umuntu ngalezo zinhlupheko ngokuba niyazi nina ukuthi simiselwe lokho. Check out to 1 Thessalonians chapter 2 from verse 3. 1 Thessalonians chapter 2 from verse 3. 1 Thessalonians chapter 2 verse 3. Kepha noma sasihlushiwe kuqala saphathwa kabi eFilipi njengokuba nazi saba nesibindi kuNkulunkulu wethu sokunishumayeza ivangeli likaNkulunkulu ngokulwa okukhulu ngokuba ukuyala kwethu akusikho okokuduka nokokungcola nangenkohliso. uJesu Kristu oyinkosi. uJesu Kristu. Lemiyalo okukhulunywa ngayo la uNkulunkulu uzosho namhlanje ukuthi akusiyona imiyalo yokuduka, akusiyona futhi imiyalo yokungcola, akusiyona futhi imiyalo yenkohliso. So kufanele kuyadingeka ukuthi uNtomusha nomzalwane okhona alalele lemiyalo ngoba akusiyona umyalo ozodukisa umuntu, akusiyona umyalo futhi ozongcolisa umuntu, kodwa umyalo ozofaka umuntu endleleni eqondileyo nendlela yeqiniso. Ngiyacela ukuthi udlulele ku verse 4, 5 and 6 ulalele kahle. Verse 4. Kepha njengokuba sivunyiwe nguNkulunkulu ukuba siphathiswe ivangeli siyakhuluma ngokunjalo singenzeli ukuthokozisa abantu kepha uNkulunkulu ovivinya izinhliziyo zethu. 5. Ngokuba asizange sibe namazwi okuthopha njengokuba nazi asizange futhi sibe nobuqili bokufisa uNkulunkulu ungufakazi. 6. Singafunanga nokutuswa ngabantu nakinina nakwabanye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Verse 4 uzothi imiyalo esiyithola la thina ke singaqali entabeni noma ekhaya lezwi naphakathi ney'nsuku sithola imiyalo ongeyona ezothokozisa umuntu
ongeyona imiyalo ezokitaza umuntu, kodwa imiyalo ezothi umuntu uma elalelisisa kahle bese yenza le miyalo ukhona lapho izomholela khona. And akusiyona ngiyalalela ubaba umpostoli ekhuluma la ukuthi uyahlaselwa uyazondwa, ukuthi impela ilona ivangeli okuyilona ongelona ivangeli lokutuswa ngabantu kakhulu abantu abangabenyama, uJesu Kristu inkosi. So imiyalo esizoyithola la nesihlale siyithola ekhaya lezwe akuyona imiyalo ezokudukisa uma uzolalela kahle uyenze. Imiyalo noma ivangeli leli esikulo okukhona la lizoholela khona endaweni yokuphila okuphakathi, ngoba sesiphila emhlabeni kulezi insuku zokugcina la kunevangeli elikitaza abantu, la kunevangeli elithi kubantu abasha hayi kulungile ukhona ebandleni mawuyinsizwa ikhona intombi eyodwa, cha kulona lelo. Noma ivangeli elithi kulungile mawuyintombazana hayi ungakhonza ungadumisa uphathe uhlelo wenze konke unesoka elilodwa, cha akulona lelo. uJesu Kristu inkosi. Akulona ivangeli nemiyalo ezothokozisa umuntu. Imiyalo nevangeli okuzothi umuntu wakamoya ofuna ukungena ezulwini udinga lalele kube khona izinto azidilizayo, kube khona izinto ahlukana nazo noma ngabe beziyinzuzo kangakanani kuye, kakhulukazi abantu abasha. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuxoxa nendaba yangempela ekhombisayo ukuthi ivangeli esikulo la ekhaya lezwi la entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa eliphethwe ubaba wethu umpostoli liyivangeli la leqiniso. Ngomhla ka-6 kuSeptember sihambile saya enkonzweni eGreytown. Wafika uNkulunkulu wakhuluma laphayana eGreytown. Ubaba ekhuluma esi-addressa ngabaprofethi bamanga. Sabuya ngomhla ka-11 ekhaya. Kwafika enhlizweni yami ukuthi angiyiphinde lezi inkonzo. Ngayivula ifoni yami ngayibeka ekhishini, abake bafike-ke ekhaya bayazi ukuthi kunomgwaqo odlula ngasenhle. So ngayibeka ifoni yami ngayivula inkonzo, waqala ubaba wakhuluma inkonzo yaseGreytown. Ngizofakazisa ukuthi akusilona ivangeli lokuduka, akusilona ivangeli lokungcola, akusilona ivangeli lenkohlisi, and akusilona leli vangeli elishunyayelwe emhlabeni wonke elithi woza uzothatha into zakho, woza uzothatha okhiye be-mansion house. Akusilona lelo, ngoba lelo liyileli elithokozisa abantu, yileli nabantu abaningi abagijimela kulo. So ngisalalele ngizwe ekhoneni ngapha ngakwa-left kunemoto ezayo ikhala izinsimbi, ikhala i-keyboard ey'bikhe nezihleli ngemuva evenini. So le keyboard ikhombisa ukuthi isimemo lesi senkonzo ezoba khona indawo lapha ngakithi ekuthiwa ise-resource. So ngisalaleleke ivele ifike le moto ime ngqo maqondana nasekhaya. Utholakala ukuthi angisakwazi ukuzwa lana ubaba eshumayela efonini yami ngoba nazi lezi insimbi le keyboard iyakhala ngempela. Kuyashiwo kuthiwa e-resource kusasa ntambama woza kunenkonzo, woza uzothatha into zakho ongasebenzi kwasha kwacima kanjani lelo vangeli. Uzozwa ukuthi lelo vangeli lingelokuduka alikho kangakanani. Ngezwa nginokasuka ngavele ngathi uJesu Kristu inkosi abasuke la.
bangasuka ngesikhathi ngiqeda ukuthi uJesu Kristu inkosi abasuke la ubaba umpostoli wayesho la efonini kathathu wathi uJesu Kristu inkosi nami ngasho emva kwakho kusho ukuthi mina ngawusho 4 times uJesu Kristu inkosi wathi ma ubaba umpostoli esho kokugcina yavele yehla ivolume yacisha basiyasuka imoto bahamba baya ekhoneni baxosheka ngoJesu Kristu inkosi ubabe usho efonini nami ngisho emva kwakhe bahamba iyahamba imoto yaze yayoba sekhoneni ngale. Uma ke ngizoyifishanisa le ndaba, uma ke ngakusasa sekufika umakhelwane wethu uthi nizwile le moto la ebimemeza inkonzo nasi thina sizwile, niyibonile kade ima la? Ngathi mina yebo siyibonile ime maqondana nala ikhaya ngasenhla kunethaveni la kudayiswa khona utshwala. Abesethu umakhelwane ngithi sithi thina nobaba masekasazi ukuthi inembidala ukuthi bazoma maqondana nala ikhaya bamemezele lokhu ukuthi wozothatha into zakho ngeke vele athi umakhelwane hayi ngiyanazi mina benibeke aningenanga ke leyo. Sambonga uNkulunkulu ngalokho. Abesethu umakhelwane niyazi ukuthi bimeleni la bezehla insizwa emotweni iyamemezela imoto ngapha ziyehla insizwa zingena ethaveni la zicross utshwala. Kodwa benzani laba bantu bamemezela inkonzo? Ivangeli lokuduka, ivangeli lokungcola, ivangeli lenkohliso. Uthi bebe cross utshwala la babuye bazongena nayo kule moto ekuthiwa woza uzothatha into zakho, kule moto ekuthiwa mawungasebenzi woza ne-CV. Le miyalo ekuthiwa ke igcine umuntu omusha akusilona lelo vangeli, ivangeli leqiniso. Ake sizwe ku2 Peter chapter 3 ukuthi ivangeli elisiyisaphi leli. Ngizocela siqale kuverse 10 sigcine kuverse 14. Uma ethi umpostoli Paul ebandleni laseThesalonika lo myalo esinishumayeza wona akusiwona umyalo wokukhohlisa, akusiwona umyalo wokungcola. Ngicela ukuba sifunde 2 Peter chapter 3 verse 10 to 14. 2 Peter chapter 3 verse 10 to 14. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Kepha usuku lwenkosi liyakufika njengesela mhla amazulu eyakudlula ngokuhloboma. Kuyakusha konke kubhidlike nomhlaba nemisebenzi yawo kuyakusha. 11. Njengokuba konke kuyakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. 12. Nibheka nilangazelela ukufika kosuku lukaNkulunkulu akayikubhidlika ngalo amazulu ashe konke kushe kuncibilike na. 13. Kepha siyalindela ngesithembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kuwo ukulunga. 14. Ngakho bathandekayo lokhu nibheka lezo zinto khuthalelani ukuba nifunyane ninokuthula ningenabala ningenacala kuye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Leli vangeli noma lo myalo okuzothiwa namhlanje gcina umyalo ungenabala ungenakusoleka. Ilo myalo onalesi sethembiso sokuthi kunezulu elisha nomhlaba omusha, sihamba silindele sinokulunga singenabala singenacala. Ithi ke umuntu osalibele kakhulukazi abantu abasha abasalibele ukucinga befuna ivangeli elibathokozisayo
ivangeli lokuthanda izwe nezinto ezezweni nevangeli lemsebenzi yobumnyama uthi ke lusazobhidlika konke kusazophela kusazoncibileka kusazosha so into ekufanele uyenze ukuyigcina lemnyalo ekhulunywa ngayo ibala lingekho sekuchaziwe ukuthi yini ibala lingekho necala enhlizweni uJesu Kristu uyinkosi Jesu Kristu. sifanele ukuba ube njani ukuze sihlale sigcine lemiyalo singenabala ungenabala mntomusha ungenakusoleka ungenacala kufanele wenze kanjani uphile kanjani 1 Peter chapter 2 no ngiyaxolisa chapter 4 sizofunda uverse 7 kufanele wenze njani kufanele ufunde ukuba njani Jesu Kristu inkosi. 1 Peter chapter 4 verse 7. Kepha ukuphela kwezinto zonke sekusondele. Ngakho zikhuzeni nizithibe ukuze nikhuleke. uJesu Kristu inkosi ngifisa ukukubuza ke mntomusha ukuthi lapho uhamba khona esikoleni emsebenzini evarsity college uyakwazi ukusikhuza uyakwazi ukuzithiba noma uwe mawusufikile lapha yana phakathi kwabantu abenza nabaphila noma iliphi ivangeli nakuwe uthela wayeke nawe ugada ukuthi ukhona yini umzalwane onaye lapho uyahluleka ukuzikhuza uyahluleka ukuzithiba uma ulwela ukuthi leli zulu lelisha nomhlaba omusha ukwazi ukuphila kuwo okukhulunywe ngawo encwadini yesambulo ufanele ukufunda ukuzikhuza nokuzithiba ngelinye ngithi 2023 kwakuneyinkonzo zabasha ubaba ayenikeze isihloko esasithi begin with the end in mind 2 Peter chapter 3 usitshela lokho ukuthi noma kusemanje izinto zimnandi zizinhle ezweni kodwa wena engqondweni yakho iba nesiphetho siyini isiphetho sendlela oyihambayo na siyini isiphetho sempilo oyiphilayo na uJesu Kristu inkosi sibuka ke amabala nokusoleka inkosi uma wami usekhulume la ngo1 Timothy chapter 4 ayigimina kwaba iconfirmation ukuthi uthi uNkulunkulu mangabe bikhodelela ubusha bakho abesethi yiba isibonelo ngithanda le yandabo le yagama lokuhlanzeka ukuthi yiba isibonelo nangokuhlanzeka ukuhlanzeka ke kudingeka kuba kuqale ngaphakathi kumuntu omusha noma uyinsizwa noma uyintombi ukuhlanzeka kudinga kuqale ngaphakathi ngoba ithe inkosi yethu Jesu uMark 7 mawuqala lapha kuverse 20 yabala izinto eziphuma ngaphakathi kumuntu bese zingcolisa umzimba uJesu Kristu inkosi umuntu uno inamen uma uya lapha yana kwabaseFeso chapter 3 uverse 16 uthi umuntu nomuntu ngizocela siufunde Efeso chapter 3 uverse 16 inkosi siyafunda base-Efeso chapter 3 verse 16 wakhona ukuba ngokwendleko yenkazimulo yakhe aninike ukuqiniseka emandleni ngomoya wakhe
umuntu ongaphakathi. uJesu Kristu uyinkosi. Uma uya kwelesilungu ku-New King James uzothi inner man. Akunikeze ukulunga kwi-inner man. Inkosi ke inginikeze ukuthi njengoba ithi inkosi uJesu kuMark 7 okuphuma ngaphakathi umuntu kuyamngcolisa, kungcolisa nani nomzimba uzangcole ngaphandle. Okusho ukuthi umuntu ubonakala ngaphandle engaqoki, engcolile, ungenxa yokuthi kungcole kuqale kwangcola kuphi ngaphakathi. Uqale kwangcola kuphi umuntu omusha ngaphakathi. Inkosi ke iyayangisa encwadini yeZaga ukuthi ke ake ngiqale ke ngaphandle ke ngikhulume nabantu abasha ngengaphandle ngoba kunesililo esikhulu sabazali bakhala ngabantu abasha abahlaselwe ileli demoni. Izaga chapter 13 sizofunda uverse 4 kuphela. Inkonzo yabantu abasha. Ake siqale ke indaba yomuntu ukuthi kuze kubonakale ngaphandle isenzo kube namabala nokusoleka okusolwa abantu nje. Indaba isuka ngaphakathi kumuntu ungcole ngaphakathi, meaning umuntu angakwenza konke okuhle ebandleni kanti kunebala elingaphakathi lifihlakele. Uchaze kanjalo ubaba Izolo enkonzweni yokuqala ukuthi leli bala alisheshe ukubonakala lifihlakele ngaphakathi. Izaga 13 uverse 4. Umphefumulo wevila uyafisa ungatholi lutho, kepha imphefumulo yabakhutheleyo iyakukhuluphaliswa. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Abantu abathi kunesililo esikhulu sabazali ngivamisile ukusithola engikholwa ukuthi nabanye abantwana bakaNkulunkulu ababheki bama-branch nakwamanye amabandla bayasithola lesi sililo sabantu abasha abangamavila. uJesu Kristu inkosi. Wamncane uJesu Kristu inkosi kubantu abasha. Idimoni lobuvila umuntu omusha esekwenze konke kahle ebandleni, uyafika ekhaya umzali uyakhala. Ukhala ngani? Lithini umyalo lo okhulunywe uNkulunkulu encwadini yeZaga ukuthi umphefumulo wevila uyafisa kodwa awutholi lutho. Angeke ukuthole kwakukhula enkosini ngoba uyivila. Uqala ngokuba yivila ekhaya. Akuvumi ugeza izitsha, akuvumi uwasha izingubo, akuvumi ukline indlu, akuvumi uzigeze wena uqobo lwakho ngenxa yokuthi uyini? Uyivila. Ubuvila bunamachwane abo. Kodwa lithi lelizwi umuntu okhutheleyo uyokhuluphaliswa. Ukhuluphaliswa ubani? uNkulunkulu ombonayo ukuthi uqale wakhuluphala ngaphakathi enhlizweni, wakhuthala, wathanda ini? Ukusebenza. Izaga 10 verse 4. Ngicela sifunde. Siyafunda incwadi yeZaga 10 verse 4. Isandla esinobudenge siveza ubumpofu, kepha isandla sokukhuthala siyacebisa. uJesu Kristu inkosi. Ngithi umuntu oyivila
uyivila ngisho nelokukhuleka. Umuntu uyivila ngisho nelokufunda izwi. Umuntu uyivila ngisho nelokulalela izinkonzo. And usathane umuntu oyivila umsebenzisa kalula ngoba unesikhathi esiningi sokucabanga izinto zokungcola. Usathane uyalithanda ivila ngoba wobona ukuthi umuntu oyivila emsebenzini wezandla akeve ekhuthele emsebenzini yokungcola. Izinkanuko lonke uhlobo lweinkanuko lugcwele kuye. Unokufisa isho njalo incwadi yeZaga 13 ufisa yonke into engcolile. Akusilona ivangeli esilifundiswayo lelo elingelokungcola. Izaga 18 verse 9. Isandla esinobudenge yini ukuba isidenge? Ukuba umuntu othatha kancane izinto ongavumi ukushesha sukume asebenze. Zaga 18 verse 9. Umyalo kaNkulunkulu ngoba siwuthola kuphi? Ezwini. Ovila pha emsebenzini wakhe yena ungumfowabo wochithayo. uJesu Kristu inkosi. Ubani ochithayo? Ochitha imiyalo. Ubani umchithi wezinto ezinhle? Umuntu ovilaphayo ungumfowabo kabani? Usho izwi likaNkulunkulu akusho uMamaseko. Umyalo, gcina umyalo ukuze ungabi nabala nakusoleka. Uyasoleka. Uthi lithi izwi lenkosi izikhubekiso ziyavela kodwa maye kulowo ezivela ngayo. Njengoba uyivila ngithe eqaleni ubuvila bunamachwane, ubuvila budala ubunuku. Yiba isibonelo nange nhlanzeko. Lobu buvila bakho busuka ngaphakathi, inhliziyo yakho iyivila. Ubani umuntu okufanele akhuthaze inhliziyo? Unguwe umuntu omusha. Wenza njani ekhaya? Uyasigeza izithu noma isithi asihlala lapho phezu kwe-coffee table la kade udlela khona. Kwabanye sihlala nakusofa isitha esingcolile. Angeke ukwazi ukuhlanzeka ngokupheleleyo nangaphakathi enhlizweni uthathe leli ivangeli lokungabi nabala ngoba umzali njoba ngithi isililo sikhulu kubazali sobuvila. Umzali unebala, umzali uyasoleka, umzali unecala. Gcina umyalo. Angithi sesifunde ezwini likaNkulunkulu ukuthini? Umuntu oyivila ungumfowabo kabani? Sathane. Uthi uNkulunkulu esiyala kwiZaga chapter 6 uma usukela ku verse 6 uthi yana entuthaneni vila ndini. Ukhona nomuntu othanda ukubizwa ngokuthi wemuntu ndini? Akekho. Uthanda nawe ukuthi mawubizwa ubizwe ngegama lakho. Kodwa uthathe lesisimo sokusoleka, sokuba nebala, sokuba yivila, igama lakho uvila ndini. Unjani eBrejini? Uma ngabe ufika eBrejini unjani? Ukhona umsebenzi owenzayo noma uyafika uyahlala? Unjani uma ufika la? Selokhu kufikiwe nje izolo unjani? Ukhona nje umsebenzi owenzayo noma uqhubeka nobuvila bakho oyibo ekhaya? Uyasoleka, unebala. Udingeka ukulenza njani lelo bala? Ukulisusa ube ngohlanzekileyo ukuze ube isibonelo ngokuhlanzeka. uJesu Kristu inkosi. Ngitheke ubuvila bunamachwane. Umuntu olivila
uyahleba. Kanjani na uma abantu bedlula besebenza sekushaya isikhathi sokuthi ngabe uyathola okudliwayo, wenza njani yena? Mhlawumbe akahlebi ngeindebe zomlomo kodwa ngaphakathi enhlizweni uthi awangidlula mina ngabe unikeza mina. Kufanele ngabe nami uyanginika. Mhlawumbe bekhona okudabukelayo ekubona ukuthi unguvilandini igama lakho. Manje sekunikezile usuyahleba ngaphakathi uthi wangiphakela into encane kanjena. Uyahleba ngenhliziyo, unebala likuphi? Liku-iname. Gcina umyalo ungenabala, ungenakusoleka. Ivangeli leqiniso leli, ivangeli elingathokozisa abantu. Akukhulunyana ivangeli lokuthi umuntu akitazeke, kodwa ivangeli elizokwenza ukuthi umuntu ahambe ngenabala, engenacala, njengoba kusho u2 Peter chapter 3 verse 14. Ngani? Ngoba siyazi ukuthi zonke lezi zinto ezila ezweni zisazobhidlika, zisazosha, zisazoncibilika, zisazophela. Kudingeka ukuthi uhambe unjani, uhambe ungenabala, ungenacala, ungasoleki yini. Ngiyacela sidlule kuningi njengoba ngithe maningi amaxhwane omuntu olivila. Uyadinga ukufunda, ukhulume nenhliziyo yakho, ukhulume nengqondo yakho ukuthi yabona njengoba ngila noma sekusekhaya noma ngisebranchini, ngiyadinga ukuthi ngingabi umfowabo kaSathane. Ngiyadinga ukuthi ngikhuthale ukuze uNkulunkulu angikhuluphalise ngalokho engikudingayo. Kunokwenzeka kunezinto ozikhulekelayo ozicela kuNkulunkulu eziyisidingo ngqangi sempilo yakho, kodwa just because uyivila uNkulunkulu akakwazi ukukunikeza lezo zinto ngoba uzohluleka ukuziphatha kahle ngoba uyivila. uNkulunkulu uyawudinga umsebenzi, uNkulunkulu uyafisa ukukunika umsebenzi, kodwa manje uzosuka ufike lapha kulo msebenzi ozowusebenza ungabi isibonelo sokukholwa ngoba uzofika ube yivila. uJesu Kristu inkosi. Uthi umuntu okhutheleyo uyakhuluphaliswa. Izolo ukhulumile ubaba ekhuluma ngokugqoka wathi uma insizwa singagqoka sizothi ifuzeba. Ngiyathanda ukusho nami ukuthi siqala ukuletha abantu abasha la sisanda ukufika la entabeni, siletha abantu abasha einkonzweni zabasha. Ngikhuluma nomama wami ngithi maye siletha abantu abancane uma angesabi ukubathatha bamsize kakhulukazi emakhishini. Ngenxa yokuthi sinomama umholi okhuthele, umama umpostoli, wangiphendula ngamazwi engavele ngajapha mina ngithi ngidabukela yena. Wavela wathi hayi ngeke nje ngize ngibathinte labo bantu, kufanele babuyele kinina basho ukuthi yini abayizwile. Angifuni bathi ugogo usithathile wasiyisa emakhishini. Ngizosebenza ngoba umsebenzi uNkulunkulu angibizele wona. uJesu Kristu inkosi. Umuntu okhutheleyo uNkulunkulu uyamkhuluphalisa. Ungacabanga ke wena ukukhuluphala komzimba, kanti uNkulunkulu umkhuluphalisa ngezindaba zakhe nezindaba zombuso umuntu okhutheleyo. Jesu Kristu inkosi. Ayokudlula singidlulele ku1 Thessalonians chapter 4. Sofunda uverse 3 kuphela. Umyalo okudinga umuntu omusha awugcine engenabala, engenakusoleka. Verse 3 only. Thessalonica chapter 4 verse 3.
ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukungcweliswa kwenu ukuba nidede ebufebeni uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu Bengicela ukuzwa ukuthi ukhona yena ophethe lesilungu noma uNew King James siyozwa kwelesilungu ukuthi kukhulunywa ngani nawe umuntu omusha intando kaNkulunkulu. Uthi lo myalo intando kaNkulunkulu. Ithini inkosi yethu Jesu uMatthew chapter 6 ahlale ethi obaba uma siwenza uMatthew 5 Matthew 6 Matthew 7 siyongena sigijime ezulwini. Ithi inkosi uJesu kuMatthew 6 verse 10 umbuso wakho mawufike intando yakho uNkulunkulu Baba mayenziwe kuphi la emhlabeni njengokuba yenziwa kuphi ezulwini. Ngiyacela asifundele 1 Thessalonians chapter 4 verse 3 kuphela. King James Version. For this is the will of God, even your sanctification, that ye should abstain from fornication. uJesu Kristu inkosi. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi umuntu omusha before umshado ungakashadi yenza intando kaNkulunkulu ukuthi uzingcwelise. Uzenze njani? Uzingcwelise ngokuthi abstain yourself from sexual immorality. Yiba isibonelo nangenhlanzeko. Sengi khuluma manje ngomzimba elithe izwi lenkosi 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Inkosi yokuthula mayini ingcwelise umoya nomphefumulo nomzimba kuze kube sekufikeni kwenkosi. Ungenabala emzimbeni wakho ke manje ibala elingezubonwa ngabantu kodwa uNkulunkulu uyalibona uyalazi. Abstain yourself let game esikhona emhlabeni ema wrestler nihlala khona ema university ezikoleni kuphi la nihlala khona. Le game yokungcolisa umzimba uzothi uNkulunkulu namhlanje kuyintando kaNkulunkulu ukuthi wenze njani uzingcwelise uziqhelelanise uma bese uqalile usuwamukela insindiso manjena usuvuma uRomans 10 verse 9 usuku nosuku usumemeza uthi uJesu Kristu inkosi unesivumo esithi uJesu Kristu inkosi awukwazi ukubuya uyongcolisa umzimba ngalo sexual immorality. Uma usuphendukile wawukade uqalile ungazi usivumisono sakho usishiye njengoba eshilo uNkulunkulu ku1 John chapter 1 umama wami ushilo ufundile lelozi ukuthi iba nenhlanganelo komunye nomunye vumisono bese uyasishiya usilahle uthi uColossians 3 verse 5 bulalana amalunga enyama asemhlabeni buphinde bubalwe futhi lobu bufebe nokungcola nesangabe nokukhonza izithombe. Gcina umyalo ungena bala nakusoleka. Uma umuntu ofika isono usenze usivume uphinde uyokwenza esinye isicishe sifane naleso. Kukhona abantu la abahlushwa inkanuko abangcolisa umzimba ngenkanuko yamehlo. Athini uJobe 31 verse 1 athi ngenze isinqumo namehlo ami ngingabuka kanjani intombi. Uthi ke u1 Thessalonians chapter 4 zingcwelise ngokwenza intando kaNkulunkulu ukuthi uthi abstain yourself. Uma ungakaqali uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Uma ungakawuqali
le game esiphume ezweni musu kuyiqala ngoba wena sewuzwile ukuthi ufanele ugcine umyalo ungenabala ungenakusoleka and abukho ubuciko akukho ukuhlakanipha uNkulunkulu ubona konke uthi kuJeremiah 17 yena kabheka ubuso bomuntu kodwa uyadlula ekubukeni ubuso bomuntu ayobheka inhliziyo uJesu Kristu inkosi kufanele ke wenze njani Daniel chapter 1 ngiyocela ukuthi usekhaya ufunde wonke but ngizocela ukumxoxa uDaniel chapter 1 uDaniel nabangani bakhe oShadrach noMeshach noAbednego babe se-university bengekho ezweni lakubo kodwa bagcina umyalo kaNkulunkulu wokwethemba uNkulunkulu wokungafuni ukuzingcolisa ngezinto zezwe inkosi uNebukadnezar yayideka itafula yayisithi akubizwe abafana sesafundiswa ke ubaba wethu umpostoli ukuthi uma kukhulunywe ngabafana bekungeke ke kubuye kubhalwe futhi kuthiwe namantombazana kodwa nangaso leso sikhathi ayekhona nabesifazana uthi ke inkosi uNebukadnezar akubizwe abancane beze bazokudla etafuleni layo inkosi njenganamhlanje njengakulesi sikhathi sanamhlanje umuntu omusha ezweni itafula lezinto ezingcolile lidekiwe and usathane uya upgrade ukungcola namhlanje kuqhamuka lokhu namhlanje kuqhamuka lokhu ngakusasa kuqhamuka lokhu okungcola ukungcola kugcwele ngisho emafonini ungabona abantu abasha ngaba intombazane njengoba ngikhulume ngobuvila ekuqaleni akalona kodwa ivila efonini ama-move efonini ama video efonini ama-text efonini izithombe zokungcola efonini ukhuthele kakhulu kuzona ngoba ungumfowabo kaSathane ngoba ngeke ube yivila ekwenzeni izinto nemisebenzi emihle ubusuyoba yivila futhi nasemsebenzini yokungcola umuntu eyivila emsebenzini emihle ukhuthele emsebenzini yokungcola kuthiwa ubulalela inkonzo efonini kanti wenza yonke imikhuba yokungcola efonini yakhe nakuma laptop so lidekiwe itafula uSathane standard uyas-upgrade uyasikhuphula sokuthi umuntu ehleze endlini ekameleni kodwa abenza lonke uhlobo lokungcola efonini uthi ke uDaniel uma kuphuma leso simemezelo lapha kuDaniel 1 uyagcina umyalo uyabambisisa umyalo wokungazingcolisi ngezinto zezwe lalela ukuthi ithini inkosi uNebukadnezar ngesikhathi ithi akuqoqwe abafana ngithi uverse 3 mangena uverse 4 wakho uthi abeze bazodla etafuleni layo inkosi khona after some days bezobonakala benjani bebahle uthi bazoba bahle ngokwenzani ngokuzingcolisa njenganamhlanje abantu abasha banamhlanje bangena emkhubeni ngoba belwela ukuthi kungashiwo ukuthi baholibala
kungashiwo ukuthi basele ezintweni. uJesu Kristu inkosi. Wasotha kangaka uJesu Kristu inkosi kubantu abasha. uJesu Kristu inkosi. Angithi sengithinte phela into yenu i-cellphone nama laptop. Uthi uNebukadnezar akufuthi akungafunwe noma yibaphi abafana, akufunwe abahlakaniphile. Ufanele ukwazi ukuthi uma uSathane ekuyengela ekwenzeni imikhuba yobufebe yokuthi musa wena uzigcina ungcwele njengoba kusho uFirst Thessalonians chapter 4 verse 3. Kufanele wazi ukuthi yingoba uSathane ufuna ukuzobulala alimaze impilo yakho azokungcwaba uphila. Impumelelo nekusasa lakho alisekho, kakhulukazi impilo yengunaphakade elihle nenjabulo nentokozo ekhaya ezulwini. Uthi ke aqoqa abahlakaniphile, abaqoqwe khona bezoba bahle. uNkulunkulu emuhle ngoDaniel nabangani bakhe bathi angeke bona bazingcolise ngetafula lenkosi. Ngizocela sifunde verse 8 no verse 9 khona sizozwa ukuthi uNkulunkulu uyema nomuntu othatha isinqumo sokugcina imiyalo kaNkulunkulu, angafuni ukuzingcolisa ngezinto zezwe, akukhethe ukubizwa ngomkhulu uma ewumfana, akukhethe ukubizwa ngogogo, ngoba ukuthi ugogo umkhulu akunamatheli indawo. uJesu Kristu inkosi. Ngisho bangakubiza abantu 1,000 people, 1,000 words ukuthi ugogo, kodwa ngeke kuze kunamathele ngisho ebusweni ngisho kuphi, as long as wazi ukuthi wena ulwela ukungena ekhaya ezulwini, ulwela ukuhlala ulungile, ungenabala, ungenacala. Ngicela sifunde verse 8 and 9 kaDaniel 1. Kepha uDaniel wazimisela enhlizweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzayo. Wayesecela enduneni yabathenwa ukuba angazingcolisi. Verse 9. uNkulunkulu wamnika uDaniel ukuba athole umusa nobumnene emehlweni enduna yabathenwa. uJesu Kristu inkosi. Uma umuntu omusha uthatha isinqumo enhlizweni yakho, ungezubheka abangani, ngoba isijeziso nobuhlungu oyobuzwa esihogweni awuyukuhlephulelana namuntu, noma ningangena nobabili esihogweni nomngani wakho ebeningcolisa naye umzimba wakho, kodwa iqiniso lithi ngeke nikwazi esihogweni ukuhlephulelana ubuhlungu ukuthi mngani wami silapha nje ngenxa yokuthi thina bekade singcolisa singafuni ukugcina imiyalo kaNkulunkulu, ngakho lobu buhlungu engibuswayo nawe awubuzi, uyobuzizwela ubuhlungu bakho wedwa. uNkulunkulu uyema nomuntu othatha isinqumo. Namhlanje uNkulunkulu uzothi uma umuntu omusha ofuna ukungena embusweni wezulu, noma umuntu omusha ofuna ukwenza intando kaNkulunkulu ula emhlabeni, ezulwini ayikho le game eyenziwa la emhlabeni. Ezulwini ayikho le ndaba yezithombe namavidiyo nama-movies okungcola emafonini. Uma ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu uyenze ula emhlabeni njengokuba yenziwe ezulwini, thatha isinqumo. uJesu Kristu inkosi. Lithi uthi verse 9,
uNkulunkulu wakwenza wamenzela uDaniel ukuthi athole umusa kwinduna yabathenwa ukuthi angangeni esidlweni senkosi. Ake sizwe ke isiphetho sika Daniel nabangani bakhe esenziwa ukuthi bathathe isinqumo sokuthi bona bazodla imfino namanzi. Ukhethe umuntu omusha ukubonakala sengathi ingqondo yakho ayithathi kahle ngenxa yokuthi wena unikela impilo yakho enkosini yethu Jesu. Unikela impilo yakho ukugcina imiyalo, awuyikhethi imiyalo, ayikho imiyalo oyibona kufanele yona ungayenzi. Hayi ngoba ngila eRes euniversity ngeke ngiyenze lemiyalo, bazothini bona noma ngila emsebenzini angizowenza lo miyalo. Uma ungezukhetha ukuthi khona imiyalo wena ongezuyenza, khona imiyalo wena ozoyenza ngoba uyibona ilula, uNkulunkulu uyakubona ame nawe kunomphumela omuhle. Ngicela sifunde verse 17 and 18. 17 and 18 kaDaniel 1. Laba bafana abane uNkulunkulu wabanika ukwazi nokuqonda encwadini nasekuhlakanipheni. uDaniel wayenengqondo kuyo yonke imibono namaphupho. 18 ngasekugcineni kwezinsuku inkosi eyishilo ukuthi bazakungeniswa ngazo induna yabathenwa yabangenisa phambi kukaNebukadnezari. 19 inkosi yakhuluma nabo phakathi kwabo bonke akufunyaniswanga muntu onjengoDaniel noHananiya noMishayeli noAzariya basebeni phambi kwenkosi. 20 ezintweni zonke zokuhlakanipha nezokuqonda inkosi eyababuza ngazo yabafumanisa bedlula kayishumi zonke izanusi nabathwebulayo ababesembusweni wayo wonke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu uyakubuka ukuthi uthatha isinqumo ntomusha sokungazingcolise ngazo zonke lezi zinto ezigcwele ezweni, ngayo yonke lemkhuba yezwe. Athi 1 John chapter 2 athi ithi inkosi uJesu ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Ngobani? Ngoba konke okusezweni uyovumelana no 2 Peter chapter 3 lapha yana from verse 10. Konke okusezweni kunjani? Uyadlula. Kodwa verse 17 athi kodwa bonke abenza intando kaNkulunkulu bayema kuze kube phakade. Lana koDaniel laba abangena esidlweni bonke umfakazi ukuthi bonke abanye mhlawumbe ke umuntu omusha ngeke ube ufakazi, kodwa thina esibadala siufakazi ukuthi bonke abantu abalibala ukudla ukuthandiswe nezinto ezisezweni njengamanje bawogogo abakhulu kunathi, thina esakhetha ukuthi ayi siyashiyizwe sikhetha ukukhonza inkosi yethu Jesu, siyeke zonke izinto zasezweni. uJesu Kristu inkosi. Gcina umyalo ungenabala ungenakusolela. Uthi uNkulunkulu wabanikeza ukuhlakanipha nokwazi nokuqonda. Angithi laba bafana babe lapha kule university befunda, babe ngama-mathematicians befunda literature engineering. Uma wenza i-research ngabo babefunda, uNkulunkulu khona bela ngenxa yokuthi ababanga bona nezizathu zokuthi kwakuhle sisukile kubazali sesila so sesizokwenza noma yini singcolise imizimba ithempeli kaNkulunkulu. Kodwa bathi mabefika la banquma ukuthi abezuzingcolisa bona ngezinto zasezweni. Ngicela siye ku 1 Corinthians chapter 6. Ngicela sifunde from verse 12 la siyothola khona ukuthi uthini uNkulunkulu ngalo mzimba wena ozitshela ukuthi umzimba ungowakho. Uthini uNkulunkulu ngawo?
sokufunda from verse 12 up to verse 20 ngingasezuchaza ivesi nevesi usuzolalela kahle ukuthi awunawo umzimba. So uma umuntu umuzwa ethi ugogo musu ukhathazeka ngoba usho umzimba vele usho ukuthi akathuki wena uma kuwukuthi uyakuthuka mayithi ugogo noma unkulu akathuki wena khona umuntu amthukayo ngoba ebona indlela ogqoke ngayo noma ebona indlela owenza ngayo izinto athi wena nje ayiwena yazi ukubehave sokagogo. Musu ukhathazeka umuntu omusha uzulahla imiyalo kaNkulunkulu uzuzilethela amabala nokusoleka. Cela sifunde. Isihloko sikhona sithi umzimba wethu uyithempeli likaNkulunkulu verse 12. Konke kuvunyelwe kimi kepha akusizi konke. Konke kuvunyelwe kimi kepha mina anginakubuthwa lutho. 13. Ukudla kungokwesisu nesisu singesokudla. Kepha uNkulunkulu uyakuqeda kokubili. Kepha umzimba asiwo owobufebe ungowenkosi nenkosi ingeyomzimba. 14. Kepha uNkulunkulu wayivusa inkosi nathi uyakusivusa ngamandla akhe. 15. Anazini ukuthi imizimba yenu izitho zikaKristu na? Pho ngithathe izitho zikaKristu yizenze izitho zesifebe na? Cha nakanye. 16. Kepha anazini ukuthi ohlangana nesifebe umzimba munye naso na? Ngokuba uthi yena labo ababili bayakuba nyamanye. 17. Kepha ohlangene nenkosi ungumoya munye nayo. 18. Balekelani ubufebe zonke izono azenzayo umuntu zingaphandle komzimba. Kepha owenza ubufebe wona owakhe umzimba. 19. Kepha anazini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya oNgcwele okinina elimamukele kuNkulunkulu nokuthi anisiko abeluna. 20. Ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho-ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu. uJesu Kristu inkosi. Awunawo umzimba. Umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. So konke lokho esilulekwa ngakho ukuthi musa ebusuku yini oyenza phansi kwengubo, musa ukuthi awubonwa, musa ukuthi ukhulumile lapho umawethu esho indaba kababa nomfana ukuthi umfana omncane uma seqalile ukuhamba ku-Sunday school wafunda ukuthi amehlo kaJehova asezindaweni zonke. Awunakho ukuhlakanipha, awunakho ukwazi, ayikho indawo la ungacashela khona uNkulunkulu. Hamba wazi ukuthi umzimba wakho uyini, uyithempeli likaNkulunkulu. Ohlangana nesifebe qaphela abangani, abantu ozizwanisa nabo, akungabi abantu ozoendapha usungcolisa umzimba wakho. Kuyashaya isikhathi sokufika kwenkosi usunebala nokusoleka. Angeke izibahlwithi bathathe inkosi abantu abanamabala. Zingcwelise, lokhu kuyintando kaNkulunkulu. Zingcweliseni, abstain yourself from sexual immorality. Bakhona ke abangasakwenzi physically kodwa asebekwenza ngenhliziyo nangengqondo. uJesu Kristu inkosi. Sinama young adults akade hlabelela la, sike saba nesifundo kungekudala la uNkulunkulu inkosi uJesu isifundise khona ngengqondo ukuthi ingqondo. Leso sifundo sasithola before inkonzo yaseGlencoe. Kuthe masifika eGlencoe ubaba wethu wafundisa futhi ngengqondo, bayakhumbula ama young adults. uJesu Kristu inkosi. Kwathi ngolwesithathu kade sifunda ngengqondo ngomgqibelo eGlencoe ubaba wafundisa futhi ngani ngengqondo. uNkulunkulu wayesifundise ngolwesithathu ukuthi ingqondo yakho
njengoba kusho u1 Peter chapter 1 uma ungayiqala from verse 12-13 uthi izinkalo zengqondo yomuntu aziboshwe azihambe ziboshiwe. Kanjalo no Luke 12 verse 35 athi hambani izinkalo zenu ziboshiwe. Ukusho ukuthi ingqondo yomuntu ayingasabalali nje ingqondo yakho umuntu omusha ikuqhamuka le nto efikayo letho usathane usuyayithatha uyifaka engqondweni usuyayiguqula engqondweni usuthi nami ngathi ngayithola leya. Wasifundisa uNkulunkulu ukuthi ingqondo yami ne-conscious mind une-conscious mind unembeza. Under i-conscious mind kunama-components engqondo uJesu Kristu inkosi. Lama components engqondo yakho yila usathane esebenzisa khona. Usungumntwana kaNkulunkulu wena ususindisiwe egameni lenkosi yethu uJesu. Kodwa kade uphile ezweni. Lapha yana kuma components engqondo yakho kukhona ucommand. Ucommand ucontroller onke ama-desires akho uma lapha yana kulo yakhalo noma kule ya component yengqondo yakho uma ngabe kade uphile ezweni kunezinto zasezweni obuzenza noma usathane uyaziletha lezi zinto usindisiwe ayilethe lezi zinto then le component yengqondo yakho command kube yila usuzoqala phansi angithi ubususivumelele sona mhlawumbe ebhukwini lakho. Kodwa lapha yana ku-command kule component usathane alokhu ezokununusela ngalezi zinto zesezweni mhlawumbe alethe umuntu azoxoxa ngalento then lapha kule ya component bese iyavukuzeka lento yasezweni usubonakala le manje awusakwazi ukucabanga nezwi kaNkulunkulu awusakwazi ukufunda iBhayibheli lapha yana ku-command sekunenguqunguqu yalezi zinto zasezweni akade uphila kuzo. Wathi uNkulunkulu wathi iyona component okufanele wenze njani uyibophe ngeqiniso uJesu Kristu inkosi. Waphinde wasifundisa uNkulunkulu ukuthi kule ngqondo and waqala uNkulunkulu wasitshela ukuthi ingqondo lapha yana ku-inner kukhona ingqondo kukhona umphefumulo kukhona inhliziyo kodwa ingqondo iyona active part ka-inner man. Athi efika ingqondo iguqula izinto ngokukhulu ukushesha ibisidlulisela enhlizweni then inhliziyo ibisiyathanda ibisiyokwenza kanti ususidalela ibala nokusoleka and usususa umyalo kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu kune-component laphayana under unconscious mind okuthiwa u-deductive mind. U-deductive mind usathane uyamsebenzisa leyo yakhalo lengqondo njoba izwi likaNkulunkulu lithi akuboshwe u1 Peter chapter 1 akuboshwe lezi zinkalo. Nami ngangikade nginenkinga olalongo ukuthi izinkalo zani lezo kukhulunywa ngazo isengqondweni. uNkulunkulu up until asifundise lapha yana sinama young adults ukuthi kunama components engqondo. U-deductive mind it is where usathane emsebenzisa kakhulu leyo component yengqondo ukususa izwi likaNkulunkulu. The time esusizwe usathane ku-deductive mind uzofaka lezi ithombe zasezweni uzofaka lezi zinto ezenziweni ezweni uzothi uyihlalele nje textini usunqumile enhlizweni ukuthi angisabuyele into zasezweni mina sengiyakholwa ngangakazi ukuthi kukhona ukuthi abstain yourself from sexual immorality ngaka ngisabuyele kodwa uzothi insizwa uhleze textini vele usathana lethi intombazane engaqokile uzokwenzani u-deductive mind uzosusizwe kaNkulunkulu nalesi sinqumo osenzile. You have to be strong and ungasho ukuthi hayi ngibukile kwakuphela hamba uma une-date nobaba umpostoli uyosivuma leso sono ithi ufike ekhaya ubusivuma leso sono ukuthi ngibukile then kwayomnyakaziseka i-component ka-deductive mind lasukiswe kaNkulunkulu. Kade ngiqeda ukulalela inkonzo kodwa nginele ngabuka lento ngavele ngakhohlwa ukuthi yini kade ngiyilalela.
saphinde safunda ukuthi laphayana engqondweni yethu kuno-memory mind oyingozi kakhulu uma uwuhlobo lomuntu oluvamise ukuhlala kuma-TV, emafonini, kuma-laptops, kuma-chats, ngoba lezo zinto usathane uyawusebenzisa le component ka-memory mind ayogcina lezi zinto, ayigcina izinto zokungcola. Kade wena usuthatha isinqumo sokuthi nje yabona njengoba seyinkonzweni zabasha nje ngizobhala phansi, ngifuna ukuthi ngibhale phansi, ngibhala amavesi, ngilalele, ngifuna ukulalela isizadla, ngifuna nje ukukhuluma. Ngempela ulalela ugcine engqondweni yakho kusukela izolo ubaba wethu umpostoli ekhuluma la kuze kufike uma wethu ekhuluma la onke amavesi ulalela, kodwa uzothi kusasa ntambama usathane avele azoqubula. Uyabona amanzi anezibhidi ebhakedeni, umuke wanyakazisa nje wathi qhuzu kancane uvele qubuka ibhidi ukungcola kuphithizele namanzi onke angcola. Uzoqubula usathane ntambama aqubule lezi zinto zakudala lapha kuleya component ka-memory mind, uvele ukhohlwe nya yizwi likaNkulunkulu. Yingakho umpostoli Paul ethi izinkalo zengqondo zenu azihlale zinjani, ziboshwe ngeqiniso, ziboshwe ngemiyalo, ukuze ungabi nabala, ungabi nacala. uJesu Kristu uyinkosi. Sengiphetha ngifisa ukukhuluma ukuxoxa le ndaba bese uyasho ukuthi wena ungena ngaphi. Sekukhulunyiwe, kusazokhulunywa, usazokhuluma ubaba wethu, usazokhuluma nakusasa, usazokhuluma nangomsombuluko ekhaya lezi. Kwakunomlimi efama. Lo mlimi utshalile amaveji. Wayeseqasha abantu lo mlimi ngesikhathi sokuvuna. Wathi laba bantu uzobanikeza mhlawumbe like amabhakede, ama-container, ukuthi bahambe bayovuna iy'tshalo zakhe amaveji. Uma bewavuna lamaveji bazoba nendawo this side la beyothulula khona isivuno lesi. Abezushiyana bazohamba kanye kanye, and abezuwalengisa amabhakede. Angithi baqashiwe kufanele benze okushiwo umqashi. Bazowathwala ekhanda amabhakede. Bakwenza lokho, bahamba this side, bathatha amabhakede, bahamba kanye kanye, baya that side, bayokha amaveji. Babewakha amaveji, bawathwala ekhanda, bahambe kanye kanye bayothulula. Uhlezi umlimi akabagadile, ifama ihleze office. Bakhona kulaba bantu ababeqashiwe, ababefika laphayana bakha amabhakede, baligcwalisa ibhakede, bathwala ekhanda, bahambe bayothulula. Bakhona ababekha ibhakede libe uhafu, bathwala ekhanda, bahambe bayothulula uhafu. Bakhona ababekha kube isithethe phansi ekhotha, bathwala ekhanda bayothulula. Bathini? Abafuna ukugqilazeka bona. Bakhona babengakhi lutho, owayehamba nje avuthisa indlela, afike emavejini, ashaye sengathi uyakha, athathe ibhakede elingenalutho alithwala ekhanda, ahambe ayothulula ubala. Baqashiwe phela bona bathi abezuyiqilaza bona ngokulokhu begcwalisa leli bhakede. Laba bagcwalisayo bajulukile bamanzi ceke, ngoba bagcwalisa amabhakede, bathembekile kumqashi wabo. Sashaya isikhathi sokuhola, waphuma umholi lapha, umqashi lapha yana la kuthululelwa khona. Wabayeka bathulula, bahamba bayokha. Bathe mabephakathi nendawo engekho osengakwazi
ukuphuthuma yokha emuva engekho ongakwazi ukuphuthuma ephambili sekuphakathi nendawo waphuma ifama yathi iholo lenu umuntu nomuntu ilokhu akuthwele so kwase kudingeka basukela phakathi nendawo bahambe bayophuma ngegate umuntu aphume nani neholo lakhe ongakhanga lutho wahola ini ilutho okay isithethe lapha phansi wahola ini sithethe ugcwalisile ibhakede ejulukile amanzi wahola ini ibhakede eligcwele ungena ngakubaphi wena njengoba uyulalela izinkonzo efonini ukulaba ababengakhi lutho kuzoba yilona holo lakho noma kulaba abakha imiyalo emncane benze emncane kuzoba yilona holo lakho kodwa iholo linye isihogo kuphela olalelile wagcina imiyalo walalela imiyalo wayigcina wayenza njengoba uNkulunkulu esho makuthiwa vuma izono wasivuma njengoba wazisiphula empandeni izono wasivuma zonke uNkulunkulu uzomenzela umusa njengoba enzela oDaniel amthethelele akhululwe abe ngcwele abe clean njengoba evumile isono sakhe lokho kwenzayo noma ubuqili usenzela wena uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi gcina umyalo ongenabani masuka lana umuntu omusha uyozicinga uyohlala phansi naye uyobheka ukuthi liphi ibala enginalo amanye abaliwe amanye awabalwanga uthembekile uNkulunkulu uzokwenzela umusa njengoba enzela oDaniel uma usuhleli phansi nawe ukhuleka umcela umeme uNkulunkulu Nkosi ngikhombisa amabala ngifuna ukuhlukana nawo lamabala manje ukuze ngigcine imiyalo ngingasenabala ngingasenakusolela and kuyenzeka kwenzekile koDaniel baphila kule university bengenabala bengenakusoleka phambi kukaNkulunkulu uNkulunkulu wabenzela umusa wabanikeza ukuhlakanipha wabanikeza ukwazi wabanikeza ukuqonda nawe uzokunika ukuhlakanipha ezintweni zonke lithi leliya verse uverse 17 kuDaniel 1 ngisho nokwencwadi ukuhlakanipha uNkulunkulu wabanikeza ngizocela ubaba umfundisi wethu ubaba umfundisi uMthembu asibongela izwe egameni lenkosi uJesu Kristu inkosi Baba egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga baba wenkosi yethu Jesu siyabonga dwala lensindiso yethu siyabonga wena omuhle ngezikhathi zonke sibonga ukuthi baba akwenzeke uhlanganise ndawonye kungabikho okushoyo kithi akwenzeke masihlangene kungabikho okukhombayo ofisa ukwasikususa siyacela baba ukuthi size kuwe nenhliziyo yethu njengoba injalo sivume ukuthi asenzanga kahle khona siwathethelele siyabonga kakhulu osenzele khona akufani nokwabantu benzelayo ezweni senze sabayibandla olikhethile nomthandayo kuze ukuthi ngezikhathi zokugcina sikubone esihlalweni sobukhosi siyanxusa ke baba ukuthi kube nathi njalo lokho esikuzwayo singagcini ngokuzwa kodwa kube into esiyenzayo
siphokophelele njengomgijimi othi uma egijima amehlo akhe, ingqondo yakhe nomzimba wakhe kube sekuthenini ufisa ukuyoshaya intando. Siyabonga Baba ngakho konke okusho senzele khona. Sibonga nokukhuluma kwakho nakule nkonzo. Qhubeka nathi Baba, inkonzo siyaqhubeka. Sibonga umusa senzele wona. Sikunika udumo nokubonga ngegama likaJesu Inkosi yethu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngizothanda bazalwane ukuthatha leli thuba nginikeze idrama egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi.